Ngacishe ngayisiyona. Bajike endleleni ukuthi ngayisiyona. Angibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Ngenxa yesikhathi bazalwane senizohamba ngijima. Isikhathi sethu sami angithi sami sesihambe ngo-30 minutes. Ngakho-ke inkinga sibe nayo yangale kitchen. Kube noshoti ngale kitchen. Odalwa nawo ukushoda kwezisebenzi. Ngakho-ke kuzamekile nokho ngoba nakho sila njengamanje. Indaba yami ke ngifisa sengathi abantu abasha ngabe bahleli lapha phambi kwami. Abeze. Yimi umshumayeli wabantu abasha. Fanele ngabe bahleli lapha phambi kwami ngoba babuye bachethe lapha ngemuva. Nalapha kwami kanti sizoba abakwazwana sizwane. Bazalwane, indaba yami njengoba senizwile ne-program niyibonile, sizokhuluma la ngendaba engumbuzo esihloko sithi umKristu kumele ashade nobani. Le ndaba nje ethi kumele iqukethe umqondo ukuthi kukhona okuphoqayo. Kungahle kube nento ephoqayo ukuthi umKristu ashade nalo kufanele ashade naye. Ngizokhuluma kakhulu nabantu abasha, kodwa futhi ngabashile ngaphandle nabadala. Yizwi likaNkulunkulu leli alikhethi ubuso bamuntu. umKristu kumele ashade nobani? Empendulo kumele ashade nomuntu amthandayo. That's all. Senhlala phansi. Sela ngivuse lo ole. Go for it. Come forward. Sit here. Kuluma nabantu abasha. So ngijongi nani ngijongeni. umKristu kumele ashade nobani? umKristu kumele ashade nomuntu ajabona ma uyishiya nje kanjalo hayi uyiphosele ngima uyishiya kanjalo.
Okay, siyake ngokukaNkulunkulu, ngokukaMdali, ukuthi ma uNkulunkulu edala, udale abantu ebadala ngomfanekiso wakhe. Kwafika la uNkulunkulu ethi khona kubantu zalanani nande nigcwalise umhlaba. Sizofika kuloko. Sidinga sikhumbule lokhu ukuthi umshado uyisimiso sikaNkulunkulu. Akuyona into esungulwe umuntu ngokuhlakanipha kwakhe. Umshado uvela kuNkulunkulu. Kubalulekile nabangena kuwo bangene belandela inqubo le uMdali ayihlelile ukuthi kuzongenwa ngayo kuphi senze masihambisane yiwona engikufunayo nakuba kungesibo bonke akusho lo akusibo bonke abashadile sengikhuluma ngabashadile akusibo bonke abashadile okufanele ngabe bashadile abashadile bonke lokho kukhombani lokho kukhomba ukuthi umshado awusiye usalmuti awusiyo into ephoqelekile kunomubani ukuthi kumele kuyimust ukuthi enze njani ashade. Ukushada kungokwalabo abaphiwe uThixo, kungokwalowo nayilowo ophiweyo uThixo. Kunabanye sebazi bedlula emhlabeni bengazanga njani bengakaze bashada befisa ukushada kodwa ngoba bebengaphiwe bekungesona isabelo abasabelwe sokuthi bayoshada baphile baze bafa bengashadile. Ngifuna ukuthi ke kinina abantu abasha ningahambi nithwele umshado emakhaya ngoba nizosidalela inkinga uma nizohamba nithwele umshado emakhaya. Kodwa umthwalo ofanele nuthwale ekhanda ukuthanda uJehova ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke nangamandla akho onke. Uthi uDavide kuMahubo 37 zithokozise ngoJehova yikhona eyakukunika okufiswa inhliziyo yakho. Hamba endleleni yokukholwa ungaxakekile ngezinto eziningi. Hamba endleleni yokukholwa njengomuntu omusha. Cela ukukhuluma ngedwa abantu abasha. Hamba endleleni yokukholwa ungaxakekile ngezinto eziningi kodwa inxakeko yakho kube ngeyokuthi ufuna ukuthokozisa uJehova ebusheni bakho. Uzathi uDavide ungakhathazeki nangonenhlanhla endleleni yakhe. Mhlawumbe sebebaningi sebeshade phambi kwakho usala endleleni. Ungakhathazeki ngalokho. Uzugcina ususidalela inkinga esingenasidingo. Akhathazeki. Ayikhona khathazeka. Akhathazeki ngalokho. Hamba endleleni yokukholwa, ukholwa uNkulunkulu, uzithokozisa ngoJehova, ulindele yena. Hlala ulindele yena. Isho njalo lencwadi yamaHubo 37. Hlala ulindele uJehova. Linda isikhathi sakhe. Thina uNkulunkulu simbalela isikhathi. Ezinye izinto zethu ayilungi njengoba uNkulunkulu simbalela isikhathi, simbalela iminyaka
ukuthi sengihlanganisile u20 years akucaca akhanyi phambili akucaca ukuthi kuzokwenzakalani uqale manje ubone ukuthi otanga yami bashadile ngisele otanga yami benze lokhu mina ngisele ngemuva uqale manje uyinikele ezintweni bengafanele uyinikele kuzo kanti uqala leyo ndlela nje oyiqalayo mhlambe bese kusele kodwa tu esakhe isikhathi sifika umshado sichaza sithi uyisipho noma uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu unjengomzali kithina njengoba singabazali kubantwana bethu. Kubantwana bethu asibaniki konke abakudingayo ngoba okunye abasuke bekudinga thina sinemqondo ebuka kude bona banemqondo ebuka eduzane thina sibuka kude ukuthi lento ayifunayo lo mntwana izothi mayifika lapho kuleli yakhona ifika imshaya izomlimaza. Awuthatha umntwana omncane mhlawumbe njengana umfana ohleli lapha emva kaManingi uma uphuma ekhaya uya edrobheni athi lo mntwana ngicela uma ubuya edrobheni ungiphathele imoto ukhuluma ngemoto lo oyidriver funeka ufike umthengele yakhe edrobheni akithi uzokwenza lokho ngeke ngani ngoba ubuka phambili ubuka umonakalo ubuka ingozi ezodaleka lo mntwana maye ngahlahlala emva kwesteering emotweni. noNkulunkulu njalo kuthina ezinye izinto esizifisayo uNkulunkulu akasiniki zona ngoba ubuka phambili ukuthi zizoliqhuba yini uxhumano phakathi kwethu naye sesinazo. Yingakho ngelinye ilanga uDavide ethi Nkosi ungangiphi ingcebo ngoba uyawazi umonakalo odalwa yini ingcebo ukuthi bambalwa abantu ebini babo abaqhubeka nokwesaba ubani uNkulunkulu. Uthi ngipho kwanele ukuthi ngikwazi ukuphila ngikwazi ukuthi manginakho ngibe nethuba elanele lokukhonza. Ngizama ukuveza lapho ukuthi bantu abasha ningahambi bantu abami nithwele imishado emakhanda. Into ebalulekile manje safunda ninifundayo focus ayibe sekufundeni. Focusani ekufundeni uma uqede izifundo zakho zasezingeni eliphezulu uthole umsebenzi usebenze. Ukusebenza kwakho nakho kulindelekile susebenza kufuneka ubuye ubheke emuva la uvelaphi. Mangithi ubheke emuva ke zimbili indawo ubheka emuva. One ubheka ikhaya uvela kulo ukuthi uvela ekhaya linjani. Isimo sekhaya ovela kulo linjani. Wena ke kufuneka ulisuse kulelo zinga elikulo ulithuthukise ulibeke ezingeni elithe thuthu. Asinazi izitezi emzini yethu. Angithi asizakhanga izitezi siyafisa ukuhlala njengoba kushisa nje kube sihleli lapha phezulu kweroof. Sithe ukuphakama sithole umoya lo phephetha lapha phezulu.
kodwa asikwazanga ukuzakha iy'tezi. Sathatha lawo masentshana amancane ebesingazama ngawo lezo iy'tezi, sawafaka kinina ukuthi nina yafundani, salungisela nina ikusasa lenu eliqhakazile. Nina-ke sekufanele-ke nisakhele lama-mansion, nisikhuphulele phezulu, kuthi nala ngihamba khona ngithi ngiyilokhu engiyikho ngoba uNkulunkulu wangibusisa ngale ngane. Ngihamba ngaleli hashi engihamba ngalo ngoba uNkulunkulu wangibusisa ngale ngane. Nayo ithi ngizobonga bazali bami, ngiyabonga ngenangenzela khona, ngiyilokhu engiyikho ngenxa yilokho esikulindele kubantu abasha. Nihambe ningakhathazekile ngomshado. Umshado yokufica uhamba. Ngangijwayele ukuthi ngihamba ngithi ngiyahamba ngendlela ngiyahamba. Awusalindi nemoto, cha, imoto mina yangifica ngihamba. Yangifica emgwaqeni ngihamba. Nakalokhu izongifica ngihamba. Angizukuyilini. Alright. Awusifice sihamba umshado. Siqhubeka sikhonza uNkulunkulu. Qhubeka sidumisa uNkulunkulu ngakho konke esinokwenza ngakho. Yini yona umshado? Umshado ukuba nomuntu wakho ngokusemthethweni, ungumfana noma uyintombazane, ukuba nomuntu wakho ngokusemthethweni. Cabanga ukuthi niyangizwa mangithi ngokusemthethweni. Niyayizwa leyo language? Ngijwayele ukukhuluma isiZulu esingezwakali. Benze ingane zethu esifundisa kuma-multi, ngikhuluma ngizeqede sometimes singezwanga ukuthi ngithini. Niyangizwisisa abantu abasha? Uma ngithi ngokusemthethweni, uma ngithi ngokusemthethweni, ngisho umuntu oshade ngokusemthethweni. Ikhona imishado engekho ngokusemthethweni. Kuyezwa? Ikhona imishado engekho ngokusemthethweni. Le enithi ke nina maniyibiza ngamagama eniyibiza ngayo, nithi ukukipita. Keep it. O masithembisana, masitalisana. O fat and set. Imishado enjalo akuyona imishado eyamukelekile, akuyona evela uNkulunkulu, akuyona futhi esohlelweni lukaNkulunkulu ngabantu. 2. Singakafiki kwesibili, ngifuna sibukele incwadi kaGenesis osheshayo, angibambele kuGenesis chapter 2 verse number 18. Ngithathe lapho leliphuzu elithi umuntu kufanele ashade nomuntu umshado ukuba nomuntu wakho ngokusemthethweni. Yeah. Funda mzalwane. uJehova uNkulunkulu wathi, akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Kukhuluma uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ebuka isimo sika-Adamu. U-Adamu ngalesi sikhathi uye wanikezwa ithuba lokufunelwa umngani wakhe. Ma efunelwa umngani wakhe, kuthiwa uNkulunkulu waletha kuye zonke izilwane ukuba abone ukuthi angaziqamba ngokuthini. Nempela izilwane zadlula ku-Adamu, wayinika amagama azo, imfene le, yini le, inkomo le, imbuzi le, yilo. Njengalokho uAdamu ayeziqambile, kwaba ngamagama azo lezo zilwane kuze kube namuhla. Ithi-ke indaba kukho konke lokho uNkulunkulu wabona
ungathi uAdamu akatholelwanga umsizi onjengaye. Ithi ke le verse uJehova wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngizakumenzela umsizi onjengaye. Kunezinto ezibalulekile kule verse ayithintayo uNkulunkulu, kodwa sizohamba siyithinta siqhubeka nalolu daba. Lo owesifazane owayedalwa ngalesi sikhathi edalwa ngolunye lwezimbambo zika-Adamu. uNkulunkulu emakha wathi wakha umsizi, helper, umsizi onjengaye. Angidlule phezulu nje ngizobuye ngibuye kuleli phuzu. Number 2, kwabaseKorinte besibuqala isahluko 7 verse number 1 and 2. Osebambile angifundele. Maqondana nalokho enaloba ngakho, kuhle umuntu ukuba angamthinti owesifazane. Kepha ngenxa yobufebe akube yiloyo naloyo abe nowakhe umfazi, nalowo wesifazane abe neyakhe indoda. Maqondana nalokho enaloba ngakho, kusho uPaul, abaseKorinte bamlobela incwadi bembuza ngendaba yezokuganana. Bamlobela incwadi, kwakunembuzo eminingana encwadini ababembhalele yona, bembuza ngezinto ezimbalwa, bembuza ngazo zonke lezi zinto, nokunye nangeziphiwo zikamoya njalo njalo. Uthi ke la, maqondana nalokho enaloba ngakho, kuhle kumuntu ukuba angamthinti owani owesilisa lokhulunywa naye. Umuntu wesilisa kuthiwa akukuhle akasukumthinta owani, awuvumelekile wena wesilisa ukumthinta owesifazane. Khuluma nabantu abasha abangamaKristu. Kwamthinti ukwakhuluma umzalwane, don't touch. Ukwakhuluma umzalwane ngestashi izolo. Wathi ungabi istashi. Istashi yinto elwaneni kukhona usilwane kuthiwa imbongolo. Imbongolo istashi igitshelwa inoma ubani. Ngoba ayikhahleli ma eyimisa iyama agibele, nongakaze ayigibele uzofundela kuyogibela. Istashi, sisithi istashi leyo mbongolo. So ke nawe ntombazane yami ungabi istashi, ungavumi ukuthintwa. Wavuma ukuthintwa. Ukubona abanye bebuya esikoleni bebambene ngocicane, bahambisana uschool mart akho lutho mhlawumbe ukuthi nje bahambisana ilolu hlobo lwabangani olujwayelene ngalendlela ukuthi lungahukana ngocicane. Akuzugcina kucicane kuphela, kwenyuke kuzogcina kuyisandla. Akuzugcina futhi esandleni, kuzogcina kuyingalo, kugcine sekuyihlombe. Nasandla sesicross emahlombe sesingale. Kanti kubekweni kuhle kumuntu angamthinti owani
kodwa ngenxa yobufebe akube yilowo nalowo wesilisa abe nowakhe umfazi nalowo wesifazane abe neyakhe kukhona into ke ewumanga funa ukuhamba kancane ngoba khona into lapha eyingozi la uma ngabe wesilisa eseficwe leso sikhathi sokuthi usefuna ukuba nonkosikazi uyabheka phakathi kwabantu abakhona besifazane ukuthi ubani ofanele yena angithi ebese sondela kuye azovula isifuba sakhe asivulele lo wesifazane qaphela lokho kwenzeka kulo wesilisa kuyenzeka nakulo wesifazane lokho kufika kulo wesilisa nakulo wesifazane kuyafika kufike isikhathi la sokuthi usefuna ukuba neyakhe indoda umbuzo ubusuthi enze njani naye abheke phakathi kwamadoda ebese ibona indoda efanele yena aye kuyo ayothi indoda ndini nginalo ludaba ngawe bazalwana akukho kumvimbayo masikakhuluma iqiniso akukho kumvimbayo wesifazane ubenze njalo kodwa ngifuna ukweluleka abesifazane abasha ukuthi njengomuntu omdala ngithi mina ningalinge nikwenze lokho nakuba ninelungelo eligcwele lokuthi ningakwenza ningalinge nikwenze lokho nginezathu isizathu sami sokuqala uma wenze njalo ake uthi uyalubika udaba lwakho kulo brother angavumi kuzokwenzakalani kuwe nizoqhubeka nihamba indlela yokholwa nobabili baningi ingane zakwethu bakuzamile bafa ekholweni abekho till today abakuzama kabekho sengikhuluma manje ngezinto engine experience yazo bakuzamile abanye ngoba bezwe ukuthi akukho kubavimbayo kabekho ekholweni ngoba uma udaba lolo ulubika kuye athi cha dade ngiyaxolisa ngeke ngiphumelele ufile wena ngeke kube naso isibindi nake lilodwa ilanga lokuma sokuma phambi kwakhe noma sokuba senkonzweni la ekhonza khona naye ngenxa yeshame lento ayenze kuwe ukubangela amahloni ikwehlisa isithunzi uhamba uzibuza imibuzo ukuthi bangaki asekhulume ngami kubo ukuthi ngifike mina ngazothi kuye wenqaba Lingalokuthi nikwenza. Number 2, umuntu wesifazane owenze njalo. Thina abantu abansundu nje kakhulu kuleli lakithi eKZN uthatheka njengomuntu wesifazane ongenasimilo. Akwazi ukuthi uma ungowesifazane o-approach indoda ngendaba zothanda. Ulmoshe waqeda igama lakho kungonakele lutho kungenasidingo. Sedlula ke la uma ufuna amacebo ukuthi yini pho ongayisebenzisa ungenzani uma usufika kulelizini uboza kimi ngikuchazela ngizokuchazela manje angizili ukuzochaza lokho. Yini injongo yomshado?
Umuntu ongena emshadweni ungena enenjongo. Emshadweni akuyona inkundla yokudlala. Emshadweni akuyona inkundla yokuzotesta ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi uma ushadile kuba njani. Asithesti ngokungena emshadweni. Ngena emshadweni ngenhloso ebalulekile. Uma sibheka incwadi le kade siyibuka kaGenesis 2 verse 18 kuthiwe lapho uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Injongo yomshado ukusizana. Ukusizana. Ngoqala lo. Okwesibili uGenesis 2, uGenesis 1 verse 28. Injongo yesibili yomshado yile ku verse 28. uNkulunkulu wababusisa, uNkulunkulu wathi kubo, zalanani nande, ugcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezilwanyana ezinomzelayo emhlabeni. Amen. Injongo yomshado ukuzala abantwana. Bazalwane bantu abasha, abantu abanikwe ilungelo lokuzala abantwana. Abanjani? Abashadile. Kuyishwa ingane zami ukuthi utholakale uzele umntwana ungashadile. Umshado ngabantu, uzala abantwana kungokwabantu abashadile. Mhlawumbe ke kungenzeka uyithole usuthola umntwana ngenxa yezigcwelegcwele egcwelizwe lakithi. Kunezilwanyana ezinyawumbili esiphila nazo kulelizwe lethu esiphila kulo. Lolu hlobo lwabantu olubizwa ukuthi ama-rapist. Mhlawumbe wabaneshwa lokuthi la uhamba khona watholwa esinye salezi ilwane. Sagili igoda, wayithola usukhulelwe, usuthola umntwana kungakafanele. Singakhuluma sibuye nganeno kuloko. Kodwa wena okwenza ngenhloso, you are wrong, wenza isono, akwemukelekile phambi kaNkulunkulu ukuthi uzale umntwana ongashadile. Hlala uyintombi, uthi funda lapha encwadini yabaseKorinte. Boqala isahluko 7 ufunde uverse bani ayibhaliwe la uPaula uthi uma ekhuluma nabantu abasha uthi kuhle uma bezohlala benjengobani njengaye. uPaul wayenjani? uPaul wayengashadile, wayindoda engashadile kwaze kwaba sekufeni kwakhe. Kodwa uye futhi okhuluma kakhulu ngendaba yomshado. Ukuthi le experience engaka uyithathephi engakaze ashade phela uphila phakathi kwabantu. Angithi? Uphila phakathi kwabantu uyabona ukuthi izinto eziningi zonakala ngenxa yokuba kwenzeke kanjani, kuhanjwe kanjani, ehamba kahle zihamba kahle ngoba abangene kulomshado benze njani. Uthi intombi uma ishada kayoni futhi enquma ukungashadi, kodwa ke lo msebenzi usuka uthweswe umzali. Indaba yomshado ayikho phakathi komfana nentombazana kuphela, ifaka nomzali phakathi.
nakuba ke abantwana behlanganela ngale bayixoxa indaba yabo bodwa, kodwa indaba yomshado mawusuyibuka kahle isuka kumzali. Umzali kufanele adecide ukuthi intombazane yakhe uyayishadisa noma kayishadisi, iyathanda noma kayithanda ukushada kwayo kusezandleni zomzali. Uthi uPawula uma ugcina indodakazi yakho iyintombi wenza kahle, nongayendisiyo wenza kahle kakhulu. All right. Sibuka ke umKristu kumele ashade nobani. Ngoku kaNkulunkulu kumele umKristu ashade nobani. Siye ke sibuke incwadi kaGenesis. Angifuni ukumshiya ngaphandle uGenesis ngoba incwadi kaGenesis yila uKristu bethu kuxhomekeke khona. Yila uKristu bethu kuzinze khona. Yeah. Sibuke ke isahluko 6 amavesi amabili oqala. Genesis 6 verse 1 and 2. Yes. Kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba bezala amadodakazi, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Okay. Sisabuka lapha ngesikhathi umthetho ungakabikho. Umthetho ungakabikho, kuGenesis umthetho ubungakabikho endabeni yokuganana. Ukuthi umKristu ushada nobani, akashadi nobani. La kubonakala amadodana kaNkulunkulu. Kuthiwa amadodana kaNkulunkulu ngesikhathi abantu beqala ukwanda, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi anjani mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Uma kukhulunywa ngamadodana kaNkulunkulu kule ndaba, kukhulunywa ngenzalo kaSethi, okuyindodana encane yamadodana kaAdamu. Okwathi ekufeni kuka Abel, uNkulunkulu wabusisa uAdamu ngoSethi. uSethi inzalo yakhe, iBhayibheli lithi ngenzalo yakhe abantu baqala ukukhuleka egameni likaJehova. Inzalo likaSethi iyaqala ukukhuleka egameni likaJehova. So kuza ukusiza ukuthi kunake lokhu, ngoba uzohamba uhlangana nabantu abazothi uNkulunkulu akadalanga abantu ababili kuphela, bangaphezulu kwababili. Basebenzisa lembhalo bethi kukhona nasendabeni kaKhayini, uma uKhayini ethi eseqalekisiwe, uthi uKhayini isijeziso sami sikhulu kunokuba ngisithwala, ongibonayo uyakungibulala. Bathi ke wayezobulawa ubani? Kusho ukuthi khona abanye abantu abasebekhona emhlabeni babengisiba bokuqala oKhayini. Umbuzo wesibili uzothi wami kubo, babezombulala uKhayini bexakwe yini ngaye? Ngoba ababulali bakaKhayini babezombulalela ukuthi wabulala umfowabo uAbel. Ngamanye amazwi uKhayini wayezobulawa ngabafowabo bembulalela ukuthi wabulala umfowabo uAbel. Injalo indaba. Soka amadodana kaNkulunkulu okuyinzalo kaSethi babona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo abawathandayo. Lesi senzo bazalwana sibanga sihle.
saba nemphumela emibi lesi senzo. Imphumela eyabakhona ngalesi senzo ukufika kaZamcolo unobangela waqala la. Indaba yasuka la kuGanaleli kwamadodana kaNkulunkulu namadodakazi abantu. Ngenxa yalesi senzo uNkulunkulu uyayisola ngokwenza umuntu. Uthi into azokuyenza abantu uzokubachitha ebusweni bomhlaba. Bese eyala uNoah ukuba akhe umkhumbi. Ngenxa yalesi senzo abantu umhlaba wabhubha ngamanzi. Ngenxa yalesi senzo iminyaka yomuntu yancishiswa. Mawufunda amavesi alandelayo kule ncwadi esiyifundayo uzobona lokho ukuthi uNkulunkulu wayehlisa iminyaka yomuntu ukuphila. Ngoba ngalesi sikhathi esesiphile imicabango yakhe mibi kumenza ehluleke ukuphila isikhathi eside nomuntu omcabango yakhe mibi kwasebusheni bakhe. All right. Genesis 24. Hayi yabona la hayi incwadi engithanda njalo. 24 verse 1 to 4. Wena oyibhalayo uyifundela isahluko sonke sika Genesis 24. Kunendaba ebaluleke kakhulu kulesahluko ngicela ungifundele mzalwane. Amavesi awu4 oqala. U-Abraham wayesemdala, eseneminyaka eminingi. uJehova wayesembusisile u-Abraham kukho konke. Wayesethi u-Abraham encekwini enkulu yendlu yakhe, eyayibusa konke anakho. Beka isandla sakho phansi kwethanga lami. Ngizakufungisa kuJehova, uNkulunkulu wezulu noNkulunkulu womhlaba, ukuthi awukuthathela indodana yami umfazi emadodakazini amaKhanani engihlezi phakathi kwabo. Kepha uye ezweni lakithi nasezihlotsheni zami uyithathele khona indodana yami uIsaka umfazi. Amen. Ubaba wethu Abraham. Kuthiwa uAbraham unguyise wabo bonke abanjani? Abakholwayo. Ubaba wethu kufanele sibukele kuye yonke inkambo yethu phakathi kwethu noNkulunkulu. Sibuka kwinkambo yakhe ehamba noNkulunkulu ukuthi bahambe kanjani. Obese kufanele silingise yena ekumesabeni uNkulunkulu, ekulaleleni uNkulunkulu, ekuhambeni ngesindlela sikaNkulunkulu. Uthi uAbraham esemdala, unkosikazi wakhe uSara akasekho ngalesi sikhathi. Khuluma nenceku yakhe okuyona ephethe ingcebo yonke kaAbraham. Uthi nceku yami beka isandla sakho phansi kwethanga lami. Ngikufungise uJehova ukuthi awuyikuthathela indodana yami umfazi ezweni lamaKhanani engihleli phakathi kwabo, ezweni labezizwe engihleli phakathi kwabo, kodwa uye ezweni lakithi, uye endlini kababa, uye ezihlotsheni zami uyithathele khona indodana yami umfazi. Kuningi singakuphenya kule ndaba, kule nkulumo kaAbraham. uAbraham wakhe umndeni la wokuthi noma ufika ukubizwa kwakhe uNkulunkulu, kodwa ufuna ukuqiniseka ukuthi umndeni awushiya emva kwakhe. Ushiya abantu abazihlobo ezisondelene kakhulu noNkulunkulu njengaye. Uqikelela ukuthi
umuntu wesifazane ozozogana la ekhaya akube ngumuntu onhliziyo yakhe ihlobene noNkulunkulu. Angafiki nje ewuphaqa ozoqalwa phansi afundiswe ukuthi yazi uNkulunkulu. Akwakhiwa kanjalo. Akwakhiwa kanjalo. Akwakheki futhi kanjalo. Funeka ufuna umuntu owesaba uNkulunkulu, umuntu onhliziyo yakhe inhliziyo kaNkulunkulu. Mawungena nomuntu onjalo emshadweni, niqala impilo kuleyo level. Niqhubeke nibheke phambili. Alright. Lenceku ke ithi kuAbraham ingakasibeki isandla, ingakazibophi ngesifungo. Ithi mhlawumbe owesifazane engeke ufika ngimthole ezweni lakini kungenzeka enqabe ukubuya nami. Ningizwe kahle amantombazana. uAbraham uthuma abakongi kumakoti ongaziwa. Bayokhonga abakongi, bayokhonga umakoti ongaziwa ukuthi ubani wakwabani. Uthi kungenzeka angavumi lo wesifazane ukubuya nami. Imbala ngiyobuyisela indodana yakho lapho wavela khona na. Uthi qaphela ukuba indodana yami ungayibuyiseli ezweni lakithi. Hayi nempela ke wangena esifungweni umkhongi wasibopha ngesifungo ukuthi konke ngizakwenza njengalokhu ushilo. Qede lapho wathatha izipho ayithathayo, wathatha ucwebe, wathatha amakamela ayishumi nezingcewe ethile ayithatha wahamba nazo. Bahamba babheka ezweni la kubo endlini kayise ezihlotsheni zakhe. Mayefika lo mfo umisa amakamela ngasemthonjeni la kukhiwa khona amanzi. Ngesikhathi amantombazana aphuma ngaso ukuzokha amanzi, ngoba amantombazana wayi noma yini noma ngasiphi isikhathi ukuyokha amanzi, sasikaliwe sasaziwa isikhathi ukuthi ayanini emfuleni. Nezinsizwa zakudala mazi yoxibula, mazi yoxibula intombi ethile emfuleni, ziyaziwa ikhathi ukuthi amantombazana akha kulomthombo akha ngasikhathi sini. Ifika insizwe ekseni ngovivi, fika qala emthonjeni ivuza amazolo, izofuna othandwe kabani wayo. Makudlula leso sikhathi izobuya ntambama, ilanga liyoshona ikhathi zamantombazana. Makungekhona emfuleni kuseyigunini ehlathini. Zazi wabiza ke nalezi zakudala zibiza izisheli. Zibiza izisheli ngohleko. Base ishaya uhleko lapha zibheke ehlathini ziyotheza ifuni. Ziyozwakala ziqhephula lapha ehlathini. Benzela ukutheza ukuthi singapha. Alright. Nempela bayiguqisa amakamera ngasemthonjeni lo mfo uguqa phansi. Jehova uNkulunkulu wenkosi yami Abraham, ngiphumelelise kahle namuhla. Makuthi intombazane ezophuma kulomuzi izokha amanzi, mangisho kuyo ukuthi ngiphuzise, ithi phuza
wena ngizakukhelela namakamela akho aze aphuze onke. Kube ileyo oyimisele ukuba unkosikazi wendodana yenkosi yami uAbraham. Kuyacelwa kuNkulunkulu. Kuyacelwa abantu abasha kuNkulunkulu. Nomyeni uyamcela kuNkulunkulu. Ungene egumbini lakho lokulala, uvale emnyango njengoba uJesu washo. Athi awuthi usungene egumbini lakho wavala emnyango, ukhulume noyihlo lapho usuke uthathi inkonzo le esiyenziwa ngamahlelo beyenza wrong. Uthathi inkonzo ka 1-on-1 uwe noNkulunkulu nobangaki nobabili uxoxa indaba yakho. Yilapho ukwazi khona ukukhuluma konke okusesifubeni sakho, okuzimfihlo zakho. Uyakwazi ukuthulula uNkulunkulu ongeke ukutshela umuntu oseceleni kwakho. Kuthe kusenjalo inceku ingakaqedi ukukhuleka, kwaqhamuka intombazana, kwaqhamuka iyellow bone, kwaqhamuka isiphalaphala, saqhamuka siphethe imbiza yamanzi sizokha amanzi. Wasibuka lo mfo owumkhongi, wayibuka le ntombazana edlula yakha amanzi, ithe mayisibuya wagijimela kuyo. Awungiphuzise ingcosana yamanzi embizeni yakho. Masinya ntombazana ehlisa imbiza. Phuza wena ngizakwakhelela namakamela akho aze aphuze onke. Isho amazwi ashiwo umkhongi exoxa noNkulunkulu. Yawasho nje ubenjalo. Alright. Yini esiyibona kule ndaba? Into esiyibona kule ndaba ukuthi abesifazane abangamaKristu abasha kakhulukazi, uRebecca lo sikhuluma ngaye. uRebecca kubonakala lapho ukuthi ube intombazane kwabo ekuthele. Yilokho engibuka la kule ndaba kaRebecca, ukuthi amantombazane ethu bazalwane awangalali kuze kushaya u11. Busuthi wena mfana udola umfazi olala kuze kushaya u12. Laba bantu abakwazi ukuphela, abakwazi kwenza lutho nje ngaphandle kwezipho zabo nemlomo. Kwakhe umuzi onjani? Onjani lo mndeni oyokwakhiwa? Ila mabululo ahlalelele. Ayikho inyoka ezisinoko njengebululo. Kodwa futhi ithi dangerous. Ibisinoko. Ithule nje ilale nje ungayeqa nje endleleni ithule nje ithulele. Kodwa la isuka khona u6 months uhlala esibhedlela ngiyakutshela. Sibhedlela uhlala u6 months kubola lapha ikulume khona. Kusikwe kususwe lokho kubolile, kuxetshulwe nasengqeni yonke indawo la kusikwa khona, kuyobhandishwa lapha kubole ibhandishi, kusikwe kwenye indawo kuyobhandishwa. 6 months uqede kulele esibhedlela. Maye kuhlabe esandleni soze siqhothe isandla sithi, qhothe iminwe. Kube sengathi wadalwa onjalo kaca, poison wenyoka, ibululu. Bapho mama. Nesakhona Thabekulu. Awasubulala amantombazana kushaya u11.
ongame khona. Ithi indaba kaSolomoni kwizaga mayekhuluma ngowesifazane okhuthele, owesifazane owesaba uJehova. Ithi indaba lo wesifazane isibani sakhe kasicimi ebusuku ngoba usuke esebenza nangezandla zikabani uyakrosha makungukuthi kuyakrosha kuphuma umsebenzi ezandleni, kuphuma izinto ezisizayo ezandleni zakhe, abantu abazozithenga thola imali. Futhi ma evuka kuthiwa uvuka kusempondo zamnenke, abele amantombazane akhe masivuka sonke ngo-11 ubani uzonika omunye umsebenzi? Mhlambe iyaphunyuka nakithi, iyaphunyuka nakuthini. Awavuka amantombazane avuke ekuseni uma kungukuthi besisalele thina njengabazali ake basilethele itiye embhedeni. Abantwana bethu sibafundise lokho, sibatrainela ingumuso ngoba kuthiwa umendo kawuthunyelwa gundane. Akwaziwa la eyogana khona ukuthi uyogana emzini onjani. Angathi mayisehlangana nembila ithutha ebese efuna ukudula isuitcase lakhe athi ngiyamuka. Akubesahlelwa. Akuhlelwa. Alikho isuitcase elizophuma. Uma ufundiseke kahle uzohlala wenze lokho okufanele ukwenze. Le ntombazane ke yayintombazane ekhuthele kwabo. Kubonakala ma ithi izokhelela namakamela alendoda aze aphuze o10. Ngifuna ukubuza ebandleni likaKristu, ikamela lilinye liphuza how many liters? Khona wazi 46. huh? 46. 46 liters. Amen. Phela khumbula ukuthi ikamera lifana netruck. Uma itruck uyalazi, itruck linamatanka awu2. Kukhona ireserve tank ukuthi ma kuphela upetrol noma udiesel kuleli tank kuvulwe ireserve tank libe liqhubeka lishosholoza. Nekamera linjalo bazalwane. Ikamera liphuza amanzi amaningi lilodwa. Ucabanga ukuthi kwakumsebenzi omncane owawuzokwenziwa ile ntombazane ikhelela amakamera awu10. Omncane. Isho ukuthini lento ngale ntombazane? Intombazane ekhuthele. Intombazane engasibeki isinqe phansi. Isikhwishi sentombazane. Nomkristu kufanele abe njalo. Umkristu kufanele abe njalo. Sibona lokho ukuthi umfazi womkristu kumele abe yiloko. Ngoba umkristu umuzi wakhe umuzi wabantu. Bazalwane, umuzi womkristu umuzi wobani? Wabantu. Umzalwane ukwakhuluma wazothinta izindlu zokubalekela. Obekhuluma kusihle. Ngithi ke mina imizi yababalekile imizi yamaKristu.
awukho umuzi okufanele umuntu ma ejahwa izitha abalekele kuwo ukuze aphephe ukwedlula emzini womKristu. Ungamvaleli icapha, yebo nakuba lokho kuza nezinkinga kuwe. Kuneyinkinga okusuke kuza nazo. Ngabona omunye umuzi lapha eFrayed. Kwathi ukujahwa okunye ukugalagajana kwequtha ngokwangena komunye umuzi. Kanti kwathiwa kungenile kucashe ngaphakathi endlini kanti kudlulile kwakolunye kwashona naye. Bafike bawungqongqisa ngomlilo umuzi washa. Sikulindele nalokho. Sikulindele nalokho. Umuzi womKristu umuzi wabantu bazalwane. Lapha kufanele siqeqeshe abantwana bethu bengakafiki emazingeni emshado ukuthi bakufunde besehleli nathi njengabazali kwemukela izihambi. Kokunye sithi singakasho lutho ukuthi yenzani ukuthi nokuthi sekukhona sebegijime bayogwaqa izikishini kwabila amaketela sekuphuthunywa nasi isihambi sesifikile. Mhlawumbe usegijima omunye mama itiye sengilenzile yini okunye mhlawumbe esingengeza ngakho. Sifuna abantwana abanjalo. Labo bantu abanjalo bayibandla lakusasa. Siyazi ukuthi masifa sishiya amaKristu anjalo, sishiya abantu abazosala beqhubeka ekwesabeni uNkulunkulu, sishiya abantu abafanele kulelizwe elonakele abazosala beqhubeka benza umsebenzi kaNkulunkulu ngokungazenzisiyo. Makabe ngokhutheleyo, phuza wena, ngizakuwakhelela namakamela akho aze aphuze. Hey, kunemizi yabazalwane lapho ofika khona uhlale uze uphume uhambe. Ungazange unikwe ngisho amanzi la kaThixo amhlophe. Kuthiwe phuza nanka amanzi kade uhamba uthibe inqama. Kunemizi la ongeke unikwe khona ngisho othi mawufika kuleyo mizi umuntu wakhona aphume endlini avale eminyango akuhlangabeze eminyango. Indaba idliwe lapha phandle. Ukhuluma uzuzo kushisa inyawo phansi. Ukhathazwa kuma. Sheshe uvalelise kulowo muzi. Sheshe uvalelise. Sheshe uvalelise. Akazi emakholweni umncishana kwaba ukwani. Yazi ukuthi ngesikhathi unakekela isihambi akudingi ukuthi uzube nakho ngokweqile, ube nokwanele. Kodwa okuncane onakho uma ukwazi ukushare lesihambi uchallenge uNkulunkulu. Cabanga uma ucabanga indaba yomprofeti kaNkulunkulu efika kumfelokazi ethi lo mprofeti inkosikazi ngenzele iqebelengwane ngidle ngiyafa indlala. Ithi le nkosikazi sekusele nje into yokuthi ngenzele ibe linye iqebelengwane, mina nomntanami sidle lelo qebelengwane sife. Angikwazi ukwenzela leli qebelengwane olicelayo ngoba lelo qebelengwane selikuphila kwami nomntanami. Ithi le ndoda hayi lelo qebelengwane lenzele mina kuqala. Ngokukholwa lo mama oxova ufulawa ngalelo qebelengwane walenza iqebelengwane waneka umuntu kaNkulunkulu wakhe. Akazibonakalisanga uNkulunkulu. Wazibonakalisa. Yagcwala impuphu emphongolweni. Agcwala amafutha. uNkulunkulu wenza inala kulomuzi. Ngenxa yesihe
salo wesifazane sokuthi akwazi ukunakekela isihambi sikaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kwenye indawo onomusa komphofu wetsheleka sholipe wetsheleka uJehova. Wetsheleka uJehova. Wetsheleka angithi mangifika kuwe awungibone ukuthi into engiyibolekayo into engizoyibuyisa kithi. Yeah. Ngesikhathi wena kwenzela ompofu umusa weboleka uJehova. uJehova uphoqelekile ukuthi akubuyisele impahla yakho. Uthembekile uyayibuyisa bazalwane. Uyayibuyisa ayibuyise iphindiwe. Amen. Bofunda incwadi kaJobe uma ungakholwayo ebushona. Funda incwadi kaJobe ubuke ukuthi mhla uNkulunkulu ebuyisa izingane zikaJobe wazibuyisa zinjani. Ithi indaba kwa amantombazane kaJobe kwakungekho izingane ezinhle njengazo ngaleso sikhathi. Waletha ubuhle obungakaze kubonwe ngezingane zikaJobe. Nengcebo yonke kaJobe wayibuyisa iphindiwe. Yebo. Wabapha neminyaka. Ubaba wethu uAbraham ufundele mfowethu uverse 38 kuGenesis ngedlule. Genesis 24 verse 38. Kepha uye endlini kababa nasezihlotsheni zami uyithathele khona indodana yami umfazi. Amen. Uye endlini ka sibuza umbuzo wenamuhla. Kukuphi endlini kababa? Bantu abasha. Kukuphi endlini kababa? Kukuphi endlini kababa? Kukuphi endlini kababa? Sebandleni. Sebandleni. Uma ufuna umfazi uye endlini ka uye ezihlotsheni. Asike esinye isihlobo onaso sedlula leso naso la endlini namuhla. Kufika abafundi bama eminyango bathumela umlayezo endlini uJesu sendlini. Bathi kuJesu bheka unyoko nabafundi nabafowenu bemi eminyango bekufuna. Uthi uJesu nangu umama namba abafowethu bangobani enithi bayangifuna na. Wayengazini ukuthi ufuna uMaria. Wayengazini ukuthi ufuna ngoJakobe. Wayazi kodwa indaba afuna ukuyicacisa lapho ukuthi asiki isihlobo somuntu okholwayo esedlula ikholwa eli. Asiki isihlobo esedlula ikholwa elinye. Uzathi uPaul amayikhuluma kwabaseGalatia 6 athi yenzani okuhle kubo bonke. Athi kakhulu kwabendlu. Nazi ihlobo okuyizona zona. Ngilana namhlanje la ngkhona. Kwakungekho emaphusheni ami ukuthi ngiyoke ngibe kule ndawo yaseMtuba njengomhlali wakhona. Kodwa namhlanje ngila. Ngenxa ukuthi laba engithi zihlobo zami zegazi baye bakuveza ukuthi bayizitha zikabani zami kwafanele ukuthi ngibaleke eduze kwabo. Uma usafuna ukwenza intando kaNkulunkulu suka eduze kwalabo bantu ngoba awuzukwazi ukuyenza kahle intando kaNkulunkulu
nabantu abangamesabi uNkulunkulu. Mase kunomthetho funda uDeuteronomy isikhathi Deuteronomy sahluko 7 verse 3 and 4 uke wayithinta umzalo Ndebele izolo lendaba. Uma sekunomthetho wawuthi umthetho kufanele abantu bashade nobani. Verse 1. Angicela uthathe into verse 3 mzalwane ukuze sikawuleze 3 and 4. Ungaganiselani nazo, ungayiniki indodana yakhe, indodakazi yakho. Ungathatheli indodana yakho, indodakazi yakhe. Ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekungulandeleni ukuba bakhonze abanye onkulunkulu. Intukuthelo kaJehova ikuvuthele, akuchithe masinyane. Yeah. La kukhulunywa ngezizwe eziwu7 njengoba uNdebele ichazile indaba kusithi. Izizwe eziwu7 ezibalwa la ku verse 2 ngenhla. Athi uNkulunkulu uma befika eKenani enikela lezi zizwe kuIsrayeli ukuba bazixoshe bayixoshe lezi zizwe bangezisa uvumelwano nazo. Uthi ningaganiselani nazo, ungathatheli indodana yakho indodakazi yakhe, unganiki indodana yakhe indodakazi yakho. Isizathu uverse 4 ngokuba uyakuphambukisa indodana noma indodakazi yakho ekungilandeleni igcinise ikhonza abanye obani onkulunkulu, ngalokho intukuthelo kaJehova ekuvuthele akuchithe masinyane. Ubaxwayisa ngesimo sezwe abaya kulo ukuthi uma befika kuleli yazwe kufanele baxwaye ini nani. Nanku umthetho uthi ke abangaganiselani nalezi yazizwe nabantu bezizwe abazobafica kuleli yalizwe. Uma ubuka incwadi yabahluleli sahluko 14 verse 2 asizukuyifunda. Uthi uSamson kubazali bakhe, ngibonile owesifazane ezweni lamaFilisti eTimna ezweni owesifazane wamaFilisti, ngithatheleni yena abe ngumkami. Uthi uyise benonina abazali abakhombisa ubuqotho emthethweni kaNkulunkulu, abangazange babe ngamamenemene ukuthi ngoba indaba ithinta umntanabo sekufanele kumenezweke, kushawe sengathi izinto kazonakala, izinto zibe zonakala. Uthi uyise akekho yini owesifazane phakathi kwamadodakazi abafoyini noma phakathi kwabantu bami uze uye kuthatha umFilisti ongasokile nami. Hey bazalwane, isho okukhulu le ndaba yokusoka, isho okukhulu le ndaba yokusoka. Yayisho okukhulu kwabakwa-Israyeli, isho futhi okukhulu nakithina balesi sikhathi. Ngoba amaKristu nawo asokile, but not lokhu enikwaziyo kwenyama, ukusokwa kwenhliziyo. Khuluma ngakho uPawula kwabaseKorinte kwabaseRoma isahluko sokuqala ngethi lapha ko verse 28 mangaphosisi. Khuluma ngakho umpostoli uPawula, abaKristu ngabantu abasokiwe. Ukusokwa kwabo kusho ukwehlukaniswa kwabo nabanye
Yingakho siphunyelwa igama lokuthi singabangcwele. Abantu abehlukaniselwe uNkulunkulu. Ezweni lakithi ezihlotsheni zenu endlini kayihlo. Nanti elinye inqaku kwabaseKorinte bokuqala isahluko 7 ngizama ukuphuthuma egcineni bazalwane. Ngizama ukuphuthuma egcineni kwabaseKorinte bokuqala 7 verse 37 to 39. baseKorinte bokuqala chapter 7 Umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isekhona. Kepha uma indoda isifile, ukhululekile angendela nakubani ukubona kwakhe. Kuphela ukuba kube senkosini. yebo umfazi oganile uboshiwe ngokomthetho indoda yakhe isekhona. Kepha uma indoda isifile ukhululekile emthethweni wendoda angendela nakubani ngokubona kabani kwakhe kuphela ukuba kube senkosini. Kuphela ukuba kube senkosini. Sinegebengu ke la ekholwayo. Sinegebengu ezikholwayo ezikwazi ukutolika lo mbhalo ukuthi sebekubeka nangesingisi bethi lo mbhalo awukho specific njengoba uNkulunkulu waye specific kwa-Israyeli kuDeuteronomy 7 la esikhathini sebandla endabeni yokuganana akukho specific. Oshade bandleni angashade bandleni, oshada ngaphandle angashada ngaphandle. Wrong. Totally wrong. Kukhona leli iBhayibheli lakho mzalwane uNdwandwe leli sefonini yakho, iphi ifoni yakho? Ngifuna ngifundele uverse 39 esingesini. Noma singasayifundanga ngoba sengitolile. Ithi le ndaba ma ithi kuphela ukuba kube senkosini. Ithi but he must belong to the Lord. He must. What does that mean? Ayikho specific leyo. Specific. Ihlakaniphi ke esiphila nazo lapha ebandleni zenze zisho njalo. La kusalmuthi bese bezothi abanye hayi lapha kwakhulunywa ngumfelokazi ayisithinti thina abasha lesi sahluko sonke kusukela siqala sikhuluma ngomuntu omusha umfelokazi oganile impilo yakhe emshadweni eshade nomuntu okholwayo noma ushade nomuntu ongakholwa kufika ivangeli lilifica ningakholwa nishadile akholwe oyedwa asale omunye
ixoxa indaba le ndaba ukuthi kufanele impilo yenu ibe njani ize iyophuma ebhineni ikhuluma nabo bonke nazo zonke igaba zamaKristu emshadweni. Akusali umuntu omusha. Akasali umuntu omusha. Yingakho Paula ethi kube bebuya ngaye laba abangabafelokazi nalaba abangaganile nabangaganiwe ngabe behlala benjengalokhu benjalo. Kodwa uma bengenakuzibanga bezwe ukuthi bayasha bashiswa zinkanuko mabaganane ngokuba kuhle ukuganana kunokwenza njani kunokusha. Bazalwane ngifuna ukuphetha kanje. Ngifuna ukuphetha ngengozi angizufunda lutho ngizofunda lokho engikubhalela ngihlale phansi. Ingozi yokushada nomuntu ongesiye umKristu. 1 umhlaba wabhujiswa endulo ngenxa yomshado wamadodana kaNkulunkulu namadodakazi abantu. 2 uthi uNkulunkulu kuDeuteronomy 7 verse 4 lo ngakholwayo uzakuphambukisa indodana noma indodakazi yakho ekungilandeleni. Ngamanye amazwi kudaleka ubutha phakathi komntwana noma phakathi komKristu noNkulunkulu ngenxa yomshado wokholwayo nongakholwa. 3 mawufunda incwadi kaJoshua 23 verse 12 to 13 uJoshua uNkulunkulu ukhuluma lapho noIsrayeli uthi kwabakwa-Israyeli ma kungenzeka bayixoshe lezi zizwe ezisikhombisa sebezixoshile izoba khona insali ngoba ma kuliwa izimpi akwenzeki insali ingabi khona yabantu abasindile empini bangena emhumeni bangena emgedeni baqashe emahlathini ithi ngadlula impi baphume endaweni abaqashe kuzo. Uthi noma ke sekukhona lensali evuka emva kwempi ningaganiselani nayo ngoba kuma nenze njalo lelo kuzana lensali uthi yoba ngamefa emehlweni enu ibe inkalvasi enhlangothini zenu ibe isihibe endleleni yenu nogibe. Ama imazwi mawuhleli nomuntu ongakholwa endlini uhleli nenkinga uhleli nesitha angidlule la. Uma ubuka le ncwadi yabahluleli kade ngithinta inkani kaSamsoni ethi kubazali bakhe ngithatheleni yena ngoba uyathandeka kimi. Inkani kaSamsoni yenza ukuthi athe eficwa ukufa uSamsoni wafa engasenamehlo ngoba amaFilisti amkhipha amehlo nensimbi eshisayo ebaselwe eziko iphuma isibomvu ifakwe esweni ibomvu iphinde ifakwe eziko. Uyacabanga ubuhlungu babulala. Wafa uSamsoni engasenamehlo ngenxa kuba wephula umthetho kaNkulunkulu endabeni yokuganana. Okunye esikubonayo siyambona noSolomoni inkosi yakwa-Israyeli indodana kaDavide. uSolomoni osifunda ngayo ukuthi wafa angithi uSolomoni wayeganwe ngamakhosikazi awu-1000. Yamakhosikazi. Kukhona into ke
sifundile endabeni kaSamson ngayinika isikhathi kaSolomon ngayinika isikhathi sokuyifunda ngayinaka lento ithi indaba uSolomon esemdala qaphela esemdala abafazi bakhe bayiphambukisa inhliziyo yakhe kwase kubuya kudlala ifilimu ekhanda lami ngezinto engike ngayibona zenzeka sinabazalwane abasetshenziswe kabi besetshenziswa imindeni yabo besetshenziswa izihlobo zabo iziswebhu zabashumayeli kodwa ngoba kuthe semdala engasakwazi ukuthi no noma yes bamsebenzisa kabi ey'ngane zikaba mafuleka zamonisa esemdala ngalesikhathi engasakwazi okuhle nokubi ebudaleni bakhe ingane zathola ithuba lokumsebenzisa kabi yikho okungenze ngisheshe ngibaleke kwabakwethu nami ngisheshe ngibaleke ehlotsheni zami ngoba funa lapho ngiphelelwa ngamandla bangisebenzise kabi lungenile nje ucingo izolo sengila olubikayo ukuthi namhlanje ngoba kuwumgqibelo nje imbuzi iyahlatshwa okufanele ngabe ihlatshwa yini ngibalekele zona lezo zinto nanokuthi lapha ya ekhaya uma ngabe umndeni wakho ungakholwa sengathi ungahlala ngokuqhelelana nawo ngoba mhla uficwa ukufa unkosikazi wakho uzothwala kanzima ubuya lezi hlobo zakho zegazi zizothi la ekhaya kusemzini kaBhuti la ekhaya kukithi la ekhaya wena wafika asizotshelwa umuntu sikhona lapha kithi ihonga enjalo engeke ngakhetha ukuthi angihlale kude nekhaya kungcono mhla ngifayo kutholakala ukuthi uma abazalwane bephuza ukufika okungenani kube abasekhweni lami abawufike bangamela umsebenzi wami abomndeni wami bezwe ngabo ukuthi yini nani ezwayo ngibalekela lokhu ukuthi bazohlukumeza lengane yabantu mangifa bathi wena nanti isango wafika owangena ngathi gede uma kwenzeka mhlawumbe kungabi noma ngithi kwenzeke kube ukuthi ngiyafa bathi la ekhaya thina siyamzilela umalume